guys, we are back with another reaction. Okay, same reaction video, but 2 different videos. Yeah, boy. So I'm reacting to Cesanati Studio. Yeah, boy. If you haven't heard about Cesanati Studio and you are a South African and you speak Zulu and you understand it, you are missing out. So that's why I invite you to hit the subscribe button to Cesanati Studio and to my channel. Let's continue from where we stop. Yeah, boy. Namanje sapuna na. Nana man sapuna na. Nana. Show mkhonto mfethu. Ayazi umbona unana. Lutho njama ngaze ngibone. Ngiyifuna nana. Ngiyifuna nana. Sengibheke imini yonke lutho kumthola. Nawe uphatha bamazi. Mali. Uthi nanana kawu-3 nganoma i-mistake noma ushama ibomu kodwa uthi ukuphi nanana nanana. Nana ukuphi? Ukuphi? Hello, skeleton. I wonder manje ithela ifike ngesikhathi esirong yema amtshina bethi icabangela inkinga zakhe so yo okay. Ubukeka uside. Awufuni ngihlala nawe? Uyawusuke la wena mconjwana. Hawu kanjalo mfethu. Aha. Leli party hlanya leli. Sevusa into zakudala manje. Uyena nana. Skeleton. Nana baby. So big man. Skeleton. Ungakhuluma. Hayi cha ungakhuluma. Skeleton. Angazi ngithini. Breaking down in tears. Anginawo amagama amaningi. It's giving the cooking. About to show. Abafela abantu bakwazi uku-acta futhi bafayene kwi-TV. Ithemba lami sengilibeke kumdala. Usuku lonke skeleton. Bengilokhu ngihamba. Ngazazi nokuthi ngiyaphi. Ngithole sengihamba zonke indawo la eseke saba khona mina nawe. Namhlanje ngithandazile. Ngacela ubaba ukuthi angilungisele uthando lwethu. Ngamcela ukuthi angibuyisele wena.
Ngiyazi akusekho emandleni ami ukuthi ungixolele. Kodwa manje ngithemba ubaba ukuthi uzongena enhlizweni yakho. Ungixolele. Babe. Kahle mina kumele ngixolise la kuwena. Kuningi ngisengikwenzile. Kodwa nawakwazi ungilahla. Kuningi. Qabula amantombazane phambi kwakho. Kodwa nawakwazi wagive up kumina. Yebo qinisile mawuthi kuningi usukwenzile. Kade futhi awuqabula amantombazane phambi kwami ngikuxolele. Kodwa lokho akusho ukuthi nami kumele ngihambe ngiqabula abanye abafana. Engishilo nami. Ngishilo lento kwenye ividiyo. Ngishilo. Bekumele Mabo mfethu. Hlaniphile lethekeni. Like yabo. Mayikwazi ukucabanga nami into engicabangayo. Fana nokuthi hlaniphile. Phela mina ngihlaniphile. Ngala. bekumele ngiyiqoqe. Ngigcina isimilo sami. Kodwa ngihlulekile. Ngikwehlisa isithunzi njenge-boyfriend yami emphakathini iskeleton. Sithando sami. Asabe sayikhathaza ukuthi abantu bazothini kanjani kanjani. Please. Cela sizame ukulungisa yonke lento. Mina nawusuka kude kakhulu ukuthi ngahlukana manje. Umisoke le. Uyazi mhlawumbe abantu bazongihlenga ukuthi ngibuyelene nawe. Kodwa ubaqaphela omunye umfana. Kodwa mina nginendaba naleyo nto. Ngoba ngiyazi ukuthi ngifila kanjani ngaphakathi. Ngiyazi ukuthi uthando ngingalona. Angisoze ngalithola komunye umuntu futhi. Bangaphela namajidi. Nami ngokuthi abantu bazothini, bacabange kanjani. Then bengibe nalutho empilweni. Sithando sami ngiyaxolisa. I promise ukuthi lento ngeke iphinde yenzeke. Nami ngiyakuthembisa ukuthi ngizoba nawe. Ngizoba nawe ebumnandini. Ngibe nawe ngisho noma sekunzima. Kungakusakhala ghostikazi. Sibuyile ighost. Awukhatha phela. Wait. Vumelana nje uthi ngeke besaphinde behlangana. Naye uboss lady uzowayitshela intombi amshadi ngeke bephinde behlangana. Naye umshayi uyavuma. Boss lady wenzenjani manje? Sivumelene nje ukuthi ngesisahlangana. Waqala ungibona manje. Shy please. Cela ungilalele. Ngiyazi ukuthi sivumelene, but cela ungilalele. Shy ngiyazi ukuthi sehlukene, but ngisacela ukubuza. Why vele sahlukana? Ngiyazi ukuthi besiba nazo inkinga njengabonke abantu abathandanayo. But ngifuna ukwazi ukuthi yiphi ngempela i-reason eyenza ukuthi sihlukane. Angi-understand yazi? Like ngifuna ukwazi main reason. Why vele sahlukana? Guys, uma ningazi ukuthi wayebahlukana uthi kutshela. Uboss lead wayethwekisa oRambo nezwe. Ngoba ebathwekisa umshayo wafika. Wabuza ukuthi ahlahle kwenzakalanda emphazamisa uboss lead.
So boss lady wacikeka-ke wagcina esethi boss lady is over, yabo. Ngoba esho njalo umshayi akamncengana mncane, wathi hayi okay, waxakeka manje boss. Shuthi phela boss lady umuntu ehlapha uzomncela, uthi okay mshayi, uthi boss lady kanjalo. Angazi khona ezinye izinto wayezisho wathi thank you. Mafuna ukwazi ukuthi wathini, go to their channel and hit the subscribe button and watch their videos. Almost understand Zulu. Mina nawe Mshayi besingamathi nolimi. Sineshow ukuthi asisoze sahlukana. So wabheda kuphi ngempela? Boss lady angazi ngizoyiphendula kanjani yonke le mibuzo yakho. Futhi angazi ukuthi inhloso yakho. Ngisacela ukusho into engiyicabangayo mina. I think mina nawe sahlukana ngoba besingenandaba nathi. Besinendaba nokuthi abanye abantu bajabulile yini. Behlezi sisolve inkinga zabantu. Now and then sagcina sesikhohlwa ngathi. Sagcina sesikhohlwa nothando lwethu kanye nefiso zethu Mshayi. I think energy yethu sayimosha kakhulu ey'nkingeni zabantu. Sathi sesibhekene nenkinga zethu sahluleka ukuyilungisa. Behlezi silwa izimpi zabantu siyinqoba. But besinganakile ukuthi the more silwa izimpi zabantu siyinqoba, the more we lose each other. Yo. Even sisithandana Mshayi. Ngabe boss. Nawe Iyaxolisa. Iyaxolisa. Ngayithanda na indlela umshayi aphe bethe hlaphethe uzophendula etesile uthi yo. wabe yihero emphakathini. Lokho wadala ukuthi sibhekane nenkinga eziningi esingahlangani nazo. Boss lady. What if azange sinake indaba zabantu? What if safocus kuthina sakhohlwa inkinga zabantu Mshayi? What if awuzange wabe yihero yabanye abantu? Waba yihero ya What if wena mongakazi utshela umshayi ukuthi it's over ngoba umuyitshela uba sengathekha abantu, kodwa what if wena mongamtshelanga umshayi ukuthi it's over? What if xolisa afika ngayidlalela Mshayi? What if safocus kwi-happiness yethu sakhohlwa abanye abantu Mshayi? Uthando lwethu aluphelanga ngoba nakho singasathandani. Laphela ngoba sesingasanakani Mshayi. Sisinake zonke inkinga zala ntozini. ayibo lesa sithombe ngine-show ukuthi sizofika intombi yamshayi noma iyona intombi yamshayi eshuthayo. Hayibo. Khona ushuthayo boss lady. Boss lady khona ushuthayo. What if Amahla? What if Amahla lo shuthayo? Ngampela Mshayi. Amahla ubaleka emahlathini kanje. Okay ke. Noma ngathiwa kusiyena uAmahla. But what if lesombe safika kaAmahla? Ngithembisela ukuthi ngesiphinde sibonane. Yabona-ke, namanje sacabangela omunye umuntu ukuthi uzofila kanjani. But wena nanindaba ukuthi ufila kanjani. Kuyo yonke Mshayi leti sengiyishilo still. Safuna ukube hero save ama-feelings omunye umuntu ukhohlwa wakho. Sengiya-understand manje ukuthi why ama-hero hlezi elone emamovini. Hawu. Ingoba hlezi enendaba nabanye abantu. And ayakhohlwa about themselves. Labhani Mshayi. Sizompema. Kanti wena hayi usubroke. Noma ngizenzi Magumede. Baba usephelile umsebenzi. Baba asangephi imali. Manje wayifuna lebele ngikubona ukusubroke. Magumede musukuyenza lento. Musukuyenza lento Magumede. Ngaxolisa. Umagumede angazi khona ngathi igame le abayidlalayo ngothando labo, angazi i-complicated relationship, angazi
Bayathandana kodwa I mean bayajola kodwa bathandana. uMagumede uhlezi nje eyifunela imali ayithengele amagwinya. Asiza. Kodwa uma ungasenayo imali ngeke ngisakwazi ukuba umuntu wakho. Ngeke sisakwazi ukuba i-complicated relationship. Complicated Magumede ngizoba relationship. nayo imali. Ngikuthembisa ungayenzi lento. Ngiyaxolisa Siza. Sizwe nawe brother wami, bra, sizwe bafu. Nawe futhi uyavuma ukuchokhana nomuntu ufuna imali. Uyakwamukela uthi okay sure, uMagumede angithande kodwa ngizojola naye. Ngizomnikeza imali. Wena ngisho noma kuthiwa uyithanda kanjani eThekwini, yes wena futhi. Wena obuka le video, noma kuthiwa uyithanda kanjani eThekwini, wena unga-willing ukuthi uchokhane neThekwini, I mean ujole naye eThekwini kodwa ningathandani. Uyinikeze imali. Noma yiphi nje, like i-huge crush yakho uma ungavuma, comment down below. Oh boy. Usho ukuthi uba loyo. I wanna know. Izinja. Hayi bo. Uthi thina ngibonisa. Hayi bo. Lo mjida asiboni. Hayi bo. Please nazo. Ngicela ungithembe. Brian, uthengisa somewhere important. Kanti usufuna ukungenza inhlekisa futhi angabangani bakho. Akubona abangani bami laba. Please, ngithembe. Oh Lento man ngenzela guys. futhi. Uma ningazi ukuthi kwenzakalani la. Ingakho ngithi hamba ubuka ama-video abo ukuze nawe ube updated. Kodwa uma uthanda ukubuka lena ngoba vela mina. Vele umfana omuhle mingadlanga. Kodwa uma ungazi kwenzakalani kahle kahle yabo, so uRambo liya izinja zami. I believe if like they are dogs like ngathini? Ngathi abantu embathanda kule series yabo. Bathumela uRambo ukuthi ayihate le ntombazana. Afike ende sengathi ayifuna, yabona. Mase usinazi, mase kitchen. Mase mshaya ngepani bazwisa ubuhlungu. Izathu ukuthi bemthuma uRambo ingoba usinazi broke inhliziyo yaThimoni nobani ngani noma uRambo noma phakathi kwaleyo two kodwa. So yeah, ingakho ke manje sebabuya so bamtshela ukuthi okay sure, yabona ngoba usumhethile nani umsebenzi wakho usumhethile bani ekhohle igama lethu lale ntombazana. Kodwa ngoba nakho usumhethile, kodwa ade ngisho manje cabanga. Kodwa ngoba nakho usumhethile, usuphelile umsebenzi wakho, ungaphinde uhlangane naye. So athi uRambo athi vele usekhethile like hey. Angi-understand Brian. Ngiyazi ukuthi awungithembi. But please, themba mina. Asambeni. Yazi lo mthaka. Ngidlasela imovie film. Yazi akasiboni. Asiboni lo mjida lo. Bafethu. Namhlanje ngizokhuluma nani kahle. Angizile ngemi. Ngicela sibeke imoya yethu phansi. Sikhulume kahle lento. Ngiyazi ukuthi nangithuma ukuthi ngophula sinazo inhliziyo. Nami ngavuma ngoba ngangibona umdlalo. Kodwa ngathi mangibona usinazo. Ngabonisa kuyo intombazana ukudlala. Usinazo uyidayimana engatholakali kalula. Ngiyaxolisa bafethu. Ngiyaxolisa. Efusek man wena.
idamane lokunuka sasihlukana noSinazo. Umtshini. Yini kanti awuzwani wena? Bafethu, ngiyazi nantshela Selukhakhi. manje. Kodwa uthanda umanqoba. I fell in love and njengamanje angiyicontrol bafethu, angiyicontrol. Yabo into esizoyenza, sobe sikucontrol ngempama ngoba ngathi asihlome. Kulungile bafethu. Ngangishaya nezimcine la ngithanda khona. Kodwa ngeke liqede uthando lami for uSinazo. Baxolisa Yabo manje esiyenzeka la, awonge understand ukuthi why la manje ama-art ufuna umshayela umtshini. Into esiyenzeka la ukuthi uRambo usiyabatshengisa ukuthi bafethu. Ahlahle mina ngingcono kunani yabo. Ingakho yena bani Sinazo ingakho yena uSinazo ukwazile mina ukungithanda. Nina uhlulekile ukuthi uma nifuna imali. Mina hle bafethu ngingcono kunani. Ingakho sebihalela ukumshaya. Ngoba nje mina-ke ngeke sami ngokubona kwami ukuthi le reason indawo engakho befuna umshaya. Bani Brian ingakho befuna umshaya Brian. So wena umuntu nomunye umcabango ukuthi indaba efuna umshaya, comment down below. Bafethu, ukuthi planning ngeke ngathola umuntu engimthanda inhliziyo yami yonke. Njengamanje ngifuna ukuba free bafethu. Ngifuna ukuthanda ngingasabi. Ngifuna ukuthanda uSinazo ngeqiniso. Ungaphazamiswa yilutho. Ngiyanicela bafethu, ngiyanicela. Cela ningivumele ngisandane noSinazo. Ngeke ukubone lokho. Wena sakutshela nje ukuthi akumele uthandane noSinazo. Sathi mhethe. Wena ujika lapho uyakhetsha. Uyahlanya nomtshidi yazi. Ngiyanicela bafethu. Please, ngiyanicela. Lalela la wena. Sesihlukane noSinazo. Nina. Ningobani vele nizokhethela ukuthi kumele ngithande ubani? Yes. Beqinisele uBrian ukuthi wethunywe yinini. Kodwa bengibe ngibe nokumgabaza kancane. Nesihlanya ngempela nini. Sinazo, lo mfana lo mele wabakhula inhliziyo. Kwaphela kanjani? Guess what? Vele wangiphula inhliziyo, kodwa ngamxolela ngoba ngiyamthanda. Nina yekani ukuba ama-ex upbeat. Sis man. Lalela la wena. Ngithi ngiyazi uthandana nalofana lo. Uhambe kabi ngoba sengiyamthanda. Kahle kahle siyathandana. Babamba lishisa. Babamba ikhandlela lishisa. Ayajwayela uBrian. Abo mina. Ezosuka uthi ngibhekise phanda phezulu mfethu. Uqawula kanjani umuntu kanje? Hey inja. Bese phanda. Uma. Thatha nami bafethu. Bafethu angifaka phela kule show yeni nganicela abosisanathi studio ngicela. Vele ngihlala entuzo mfethu. Vele le mpahla nethi entuzo mafethu. Ningifaka phela. Lelani nini? Ngiyezwa ukuthi benisabisa uBrian. Ngiyantshela abafana bami. Ngizoyisola nsuku zonke. Uzosenzani? Ngeke usenze lutho thina. Sazomgcoba lo mfana. Oh. Nimshayeni manje. Amakhandlela. Ngeke. Angizokushaya boy. Angizokushaya baba. Maybe angazi kahle. Oseningikhohliwe. Mina ngiconnected abantu abanzima kahle. Mina ngingafuni usipilweni izimpilo zenu kube ngathi niyiphile esogweni. Ngizohlukana noBrian. Uzotshela isipiliyoni. Sezwana? Cha phela mina ngizovele ngiye manje kusipiliyoni. Yes. Good. Bye now, you losers. Ethi imoto yami. Impilo zethu zi-useless. Vele siyibulale nje straight. Dakiwe ifaka. Mina sizothola uthando. Mina ngibona kunjalo. Mzwethu utheni? Sesamaluza. Maybe ubambo lami umfana. Ebengiyihlupha nje ngamantombazana. Owesithathu ngimuza esho lento le.
khona kwenye ividiyo sekwayisho khona kule video le isho kawu-2 unesandla esiqhephukile broken aphela emampeleni sekusho lo i-character ayidlalayo. izinja zami zanakhetha ukubaleka. Bafethu ngiyadlala bafethu. Bafethu ngiyadlala. Awuyadlala. Kodwa nje nami one-serious note nje mfethu. Ngesithathu sokusho sikuza ushite yodwa. Aqala wayisho sihleli sodwa. Isho phambi kwabantu mase uphindisha sihleli sodwa. Ayikho into eyidlalayo mfethu. Manyana. Yethu le mali. Yethu. Inkinga usithatha kanjani? Noma ngazi. Because ngeke bevuma ukudlala nathi siphinde bafana. Uyazi na ngeke bevuma ukudlala nathi. Yazi tomele senze simshothetha ngokucika. Uqini. Mina uqini. Usho kanje nje yami. Uyifuna la mani noma uyifuna? Hani uyazi ngixeke. Baxegele abafana. Kodwa siba u2. Yabona abafana baningi kanjani? Yani si-outnumbered. Ayekho umuntu emaziyo, samsumgcula fast. Sithathe le mali. Boss Lady Light. Washo uzocabanga yena. Kontomazana ifika emqondweni. Yeah. Khuluma mncane ngifuna la mali. Ukuthola idal KFC. Ngisho uzophuma u50 rand lapha. Ngisho le ntombazane entsha ekuthiwa unonke. Ngisho le mpofu inamadrad. Ready Ya so. ngisho yona iyadedela isibhaxo le ntombazane. Samsekuyona manje. Singabe sesimosha isikhathi. Sambeni ozibeqede lapha. Inkinga iyodwa ke. Mina nale ntombazane asiswani. Safuna ukuyikhahlela kanzima kabi. Fatima, le ntombazane ngisho ngekhikhentshana. Safuna ukuyikhahlela kanzima kabi. Hawu, manje sohamba kanjani nawe safuna ukuyigxoba futhi? Fatima, ngifuna samse kule ntombazane leya. Fike ngisho ngathi ngiyaxolisa. Mase sihamba sothatha leya mali leya. Mase sihlukanisa imali, mase sigxoba kanzima kabi. Ngifuna yazi ukuthi sentuzuma la. Phethe thina la. Nje yami, gcwele ngawe mina. Yazini, simashele insebenza njalo. Yazini, ngifuna ukuthi sishaye mina ngedwa. Wena ngifuna ubukela action movie. Yeah. Sambeni. Uyakwazi ukula? Ya ngiyakwazi. Uzothi yes boss. Yes boss. Lalela-ke. Ngifika nje la ntuzuma sengakhizitha. Wena ngifuna wenze sure ukuthi akekho umuntu ongithintayo. Yes boss. Uzohola 10 rand njalo ngesonto. Sizwana? 20 rand. Ngithe 10 rand. 20 rand. 10 rand. Imali mfethu. 12 rand. Imali. Wena lo muntu oyibuka le video. Wena ngavuma ukuthi bekunikeze u10 rand every week, not every day, every week. Kodwa lo muntu fanele uhlezi uhamba naye. Mina understand mhlawumbe uthi 10 rand every day. Mezoyenza isenti 10 rand every day, okay, sure. Mekuzoyenza isenti lo. Manje 10 rand manje Monday to Friday, Monday to Sunday kahle kahle. Ngihamba nawe kuphethela umbrella nje ngikugadile. Uthi uzongiholela 10 rand ngesonto. Shithi phela loyo u40 rand per month. Yabo 10 rand about 40 rand per month. Kodwa ngisebenza Monday to Sunday. Imali engekho le. 15 rand. Okay, 15 rand. But uma nkenga shawa phambi kwakho akuphelele umsebenzi wakho.
sengathi kufanele usebenze khona manje. Here comes trouble. Nonhle, angizile nkimbi, ngizoxolisa nje kuphela. Ngiyazi ukuthi asizwani, and asazi nanokuthi sibangani kahle kahle. Maybe sibanga i-pride. Yeah. Ncanyana. Nonhle. Anganokuthi ngibani nomncanyana. But ngine-sure ukuthi into enibangayo nje ilungise. Ngizwe ukuthi uyakazi ukulu. Mina bengisacela sibe iskim samantombazane esibhunya nayo. Abafana lentuthu basijwayela kabi. Kodwa mehlangene ezamantombazane abhunya nayo ngeke bedlalela kuthina. Manginqaba ngizokwenzani? Fatima, sambe simoshela isikhathi la. Samsethathela thina leya mali leya. Mana-ke, manje yonke lento inemali phakathi. Ungazana nathi singenza noma yini. Ngitshele ngemali. Imali ihlangana phi nayo yonke lento? Okay. Kunabafana abadlala isipingi ngale. Ngifuna sami sibaphuca imali. Mabegolosa sibakhahlela. Kodwa-ke, ngiyohambe nathi ngingaxolani ncanyana. Manje ngithini-ke? Siyahamba soyithatha le mali? I'm in. She is in. Ncanyana. Xalenani izandla phela. Shake hands. Oh, yeah. Somele sambe sodwa ezamantombazane ke. Asami nabafana. Ya. Thina sami sidalwa nje nabafana. Ufuna ukuhamba nathi akusale lo mfana. Ayikho inkinga uzosala. Asambeni ke. Now that's going to wrap it up for today's video. If you enjoyed the video, please go ahead, smash the subscribe button to my channel. If you cannot wait what will happen next, I invite you to go to Sesanata Studio on YouTube and watch the full video yourself. I will link the video description. I will link the video in the description. Yeah, sure. So see you next time. Ski.